Ngiyabingelela ubaba, ngibingelela umama, ngibingelele ama-elder, ngibingelela abefundisi namakhosikazi abo, ngibingelele obaba, omama, iy'nsizwa ney'ntombi no-Sunday school egameni likaJesu Kristu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Siyabonga nje ukuthi siyakhonza noma uGesu ungekho. Ngikhumbula nje uma kuhlatshelelwa lamaculo ngikhumbula mina-ke bazalwane ngizalele nje Assembly. Grandmother ozala uManyawo wayekhonze Assembly. So ngangithi uma ngivakashile ngivakashe esontweni labo zazingekho-ke insimbi esontweni labo kwakuhlatshelelwa nje kanje. So this reminds me of lezi zalukazi ezazithi uma ihlabelela kube khona uyingane kodwa kube khona into eyithintayo uzuthi ikhona lento khona into. Yabona sasithi salukazi masiqhuma sisho leli culo uvuka uhlevani ukuthi something about this God that we are about. So siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Angizukuchitha isikhathi. Ngizocela nje bazalwane, I'm going to speak as a brother, I'm going to speak as a son, and I'm going to speak as a young father. Sizokhuluma nje. Ngizela ukuthi sivule inhliziyo bazalwane. I'm glad ukuthi ubaba has laid a foundation because I was struggling nomoya ngcwele sibanga lento athi angizoyisho. And I'm struggling, I'm saying ukuthi at this time, in this environment, in this generation, in this month, this woman's month, one of the things it's either you're in or you're out. You have to make a choice. Lento bazalwane yokufuna ukukhuluma izinto ngoba nakho ziyasikitaza enkonzweni ifuna ihambe iphela. Nalento yokukhuluma izinto just because noma siyayikhuluma ezinye just because we are avoiding certain people from living. Kusho ukuthi uJesu lo oyinkosi nomsindisi usekude ukuthi simamukele. Because lithi iBhayibheli wathi uma befica bedlala idayisi ethempelini akazange abancenga ngathi hayi bafowethu ngiyacela ukuthi mhlawumbe ngoba yindlu lekababa mhlawumbe ake nixhele niyodlala lithi wabacosha. So indlela abakhipha ngayo ngisho ngizokhipha abantu bazalwane. But lithi iBhayibheli, let us preach grace so that indaba ye-ungodliness, we're not going to talk about the ungodly part. We're just going to talk about grace that takes away and makes people to be scared of their ungodliness. So ngizocela nje bengithi sizohamba nawo umntakho kodwa ke sizohamba nokhona. Hallelujah. Incwadi kaGenesis bazalwana chapter 2 verse 7. Waphefumlela emakhaleni akhe umoya ophila kanjalo umuntu waba umphefumulo ophilayo. uJehova wambumba umuntu ngomhlabathi. Now lana we're talking about the male man. Uthe asibadala, which means might let's create, which means he created them both. Owesilisa nowesifazane in creation. He created them both. But uma esebaletha emhlabeni akasabalethi kanye kanye.
useletha omunye kusho ukuthi ngamanye amazwi ubaletha nge-purpose yabo. Into eyenza ukuthi angabalethi kanye kanye ngoba i-purpose yabo abazoyenza kulo mhlaba sewucreate ayifani. Lithi-ke wayeseyambumba-ke. Now uNkulunkulu mebumba owesilisa umbumba ngenhlabathi, which represents indawo azofunctiona kuyo. Into yakhe is external. Uyakha lento, uyakhela i-purpose yayo. Uyakhela i-purpose yayo. I-purpose yayo izodila ngayo yonke into which is external. Sizwa ngeshesho ethi uzokwenzani. Uma ufunda lelo ngaphezulu awufunda uverse 6. Ufunda uverse 5. Kwakungakabikho sihlahla endle nemifino engakamili emhlabathini ngokuba uJehova uNkulunkulu wayengakanisi imvula emhlabeni, kungabikho muntu wokulima umhlabathi. So into eyenza ukuthi imvula ingani ingoba wayengakumuntu ozo-maintaina lo mhlabathi okuzonela kule mvula. So i-purpose akhelwa yona umuntu wesilisa, into eyenza ukuthi akhiwe umhlabathi ingoba yonke into yakhe, umhlabathi is an external force. Yonke into yakhe is going to be an external thing. He will deal with external issues. Ake siphume bese siya manaka uGenesis chapter 2 siye ku verse 16. uJehova uNkulunkulu wamyala umuntu wathi, ungadla kuyo yonke imithi yensimi ngokuthanda kwakho. Okay. Ungadla kuyo yonke, asibambe lento, ungadla kuyo yonke imithi yensimu. Asiye ku verse ukhuluma kubani bazalwane? Ukhuluma umuntu usedla. Umtshela ukuthi engenzani. Izwi ulishiya kubani? Umuntu osekhona. The one asembumbile. Usemshiyelizwe ukuthi useyamtshela ukuthi ungenzani. Now let's go to verse asiqale nje ku verse 21. uJehova uNkulunkulu wabekisela umuntu ubuthongo obunzima, walala, wasethatha olunye lwezimbango zakhe, wavala indawo yonyaka. Awume nje lapho. Lithi uNkulunkulu wayesenzani bazalwane? Wayese ekhoza uAdam ukuthi abe in a deep sleep. Right? uNkulunkulu akasamboni. Lithi uNkulunkulu wayesethatha uba, which is internal. Lenda akayithathi ngaphandle. Uyithatha ngaphakathi. Uyithatha kumuntu wesilisa. Uma eyithatha lithi wayikhipha ngaphakathi wayeseyavala. La wakho umuntu umakhela eyakhe naye i-purpose. Usemlethile lo, usekwenzile konke lokho kunyathaka kwena. Usethi ke lo owenza zonke lezi zinto angeke kube kuhle ukuthi abe yena. Kuzodinga ukuthi abe nomsizi. Now we first have to establish what is a helper, because i-confusion iqala la. Sine generation ekanjena nje, it's because people think ukuthi a helper is someone who is a doormat ekufanele khanje phezu kwakhe. Uthi ngizomakhela umsizi. Asenze i-example ngemoto nenjini. In creation, imoto nenjini kwakhiwa kokubili kanye kanye. Umuntu ocreate imoto uqala ngebody nenjini ayicreate konke kanye abe nama measurements ekhanda la ukuthi injini izoba ngaka, ibody izoma kanje, yonke into in creation. But in making wakhe ibody,
ibhodi azoyakha ngezinto ubona nange-material ayisebenzisayo ukuthi this thing is going to be dealing with external issues. Kodwa-ke athi le moto ngeke ikwazi ukuhamba ingenayo into ezohamba ngayo. Izodinga umuntu ozoyisiza, which is the engine. The engine cannot be built with the same material as ibhodi. An engine ayikwazi ukuhlala la kuhleli khona ibhodi. I-engine izohlala ngaphakathi, ibhodi ihlale ngaphandle. Because ibhodi kufanele ivikele i-engine engaphakathi, eyenza imoto. Nothing can function without the other. Ibhodi ayinyatheli engine iyenze noma kanjani. But engine is the one that helps the body to move. Yonke lento umzimba imoto igama layo. Now, uthe mayise akesithi uthe uNkulunkulu mayisakha ke into ezosiza ibody. Wayise ikhipha ngaphakathi because this one has to deal with internal issues. Because into edila nama internal issues cannot be exposed just like that to anything that is outside. So what is going to be exposed is the one that is created for exposure. The one that is created internally is the one that is not going to be exposed. Kusho ukuthi lo ukhishwe ngaphakathi nje uzodila nezinto zangaphakathi. Lo ufuna dile nezinto zangaphandle. Sengiza kene ke abantu besifazane. You see the problem esinayo. And njoba ngisho ukuthi I'm going to speak as a son and as a brother. The problem that we have in right now is that our women are too exposed to the external. They are forgetting about what their purpose is, to deal with internal issues. The protection is gone. They are exposed and they are vulnerable. What was that? Engine ungayikhipha emotweni uthi akuhambe yona phambili ibhodi sale ngemuva. Buku uthi engine izolast isikhathi esingakanani. Why are women having so many problems? The issue is positioning. They have lost their position because i-position yabo bafuna ukwenza umsebenzi webhodi bashile umsebenzi wendlu. Ibhodi ayisakwazi ukuhamba nenjini isi-messed up. Uma ufuna ucova izwe, target a woman. Usathane abalazi iBhayibheli nama theologians athi uAdam wayesehlale for over Uma nje singathiwa sikhuluma nomfundisi Ntokozo, bengasitshela ukuthi uAdam wayesehlale for over 30 years emhlabeni by himself. Usathane khona. But uSathane did not do anything to Adam. Hayi ngoba uAdam wayeyinsizwe eyisidlakela ekwazi, it's because wayekwazi ukudila with external issues. But wamlinda uthema kufika uEva wathi nakhona. Wafika kuEva wafike wakuzala ipower yomuntu wesifazane is the power to convince. Yes. Wayengeke uSathane convince uAdam. Wayengeke noma ngabe uthiwa wayezama kanjani wayengeke. But wayazi ukuthi uma engene kulokho ingakho uyithatha uSathane nalento uyithatha uma eqeda ukumbona uEva wathi lo uyithambo lamathambo akho. Akusho uNkulunkulu lokho. Kwasho uAdam. Ngoba excited, wow. What a beautiful creature. Something that was created to deal with external things, not to be exposed to the outside. But what we're getting right now is people that are exposed and the results are shown. Ukufa komuntu, it came when the devil saw an opportunity in a woman.
Ueva akafika ngethi woza Adam asihlale phansi sidle. Wafike sedlile. Umngame efike sedlile kulukhulu ukuthi ngithi hawu ngeke ngoba nje yabona ukuthi ngizophila kanjani umngame vele ngihlele ngeke. Ngizophila kanjani umngame engase kusho ukuthi asivele nje kube yinto ethi sobabili sidle sonke. And she has the power to convince because she has the authority to deal with an internal me. Ozana, into eyenza ukuthi umuntu wesilisa abe emotionally unbalanced. Indaba ama emotions nje kube into ukube kuthiwa sihleli sodwa la emhlabeni njengabantu besilisa into ama emotions ngaba yini. Ngabe kuqhuma iphupha, ngabe kubi nje, ngabe kuba naphana. But uNkulunkulu wabona ukuthi kungenza ukuthi uAdam kuyo yonke leminyaka ehlele yedwa la emhlabeni nephupho ibuye likhumise nje. Ey'hlahleni ey'lwaneni wabona uNkulunkulu no, this person needs a balance. Now waletha umuntu okufanele azocreate balance. But if you look what is happening now, sesingamadoda sonke. Ubuzana ngithe siyakhuluma. Akekho umuntu wesifazane nalento yokusebenza angiyikhulume futhi. Nalento yokusebenza kahle kahle. Kunomehluko phakathi kwento uNkulunkulu ayinikeza uAdam in the first place when he said ukuthi akekho umuntu ozoworka lenhlabathi. Wayeseyamenza wambumba nokuthi isiqalekiso setoiling. There's a difference. Bansasazela ngetoiling. Nithi nina bani empowerisha kanti they want you to toil. If toiler is something that was a curse for a man. Nitshela nini ukuthi empowerment land. It's toiling. Akekho umuntu ofuna ukutoilisha. It is a curse. The only thing umuntu wesifazane wayidalela ukuthi uma kuthiwa uyasebenza asebenzele yena hayi ukondla abantu. Awuyeni abantu. Into frustrate umuntu wesifazane ukuthi abantu besifazane manje sebesebenzela ukondla imindeni. That was never a plan. Umuntu wesifazane maye ne career ufuna abe ne career enzela yena. Hayi ukuthi ondlane nathi. Lento yokuthi nje kufuna sebenzele iboard ukuthi acabanga izambane. That is a curse. And abantu besifazane they are holding on to that as if that is something. What was around? Leland. Ukuthi une degree noma uyasebenza akukwenzi lokho ukuthi ube umuntu wesifazane o deserve a crown. We don't respect you because of that. We respect you because you've got a family and you're taking care of your family. Because you are dealing with internal things. Not this outside nonsense esiyenzayo thina lapha. Sambe sihujwa abantu besikhomba ngezibhamu benza you exposed to things that you are not supposed to be exposed to. And the reality is we are not, the women of today are not responsible enough to consider what God is saying about them in the Bible. It's all about women empowerment. It's the outside. We are in this world, but we are not of it. Akuba nomehluko phakathi komuntu wesifazane umzalwane nomuntu wesifazane ongakhona. Hayi ukuthi bese siyafana nje. Kunalento enconywe kakhulu la emhlabeni which we are victims of. Myself. Lento ye single parenthood. That thing is a curse, bazalwane. Uyazi ngoba bazalwane lento yaqala kancane kanjani. It's the women of the 50s. Abathi mabebona because lento yomuntu omnyama uma uyibheka kahle it's based on one race. It's based on one race. Black people. Mandia families are intact. One or two Indians baashanya kodwa their families are intact. Same thing with white people. Their families are intact. What was that? When I came to the Bluff, ngizobuyela kule nto le kunje ngithini. Kule mfungisho. Ukuthi isuka kanjani le problem. But let me just point this out. One thing that when I came to the Bluff, ngikhulele mina Olundi.
black families. Every woman was working, esebenzela izambane ukuthi kube nokudla etafuleni, and the men were not there. I'll tell you how that came about. Now, when I came to the Bluff, the same way people about women liberation, whatever. Uma umlungu, one of the things abelungu abayenza is one, they date, they don't sleep. Dating means ukuthi I'm getting to know you, but we don't sleep. If you're dating a white girl, there's no conversation about, at that time, there was never a conversation about sleeping. It was about just you dating, getting to know you, getting to know your family. Back invite kubo kantombazana, ufike nekhanda lakhe elimnyama emcijini. Bafike bakubuke bakubona ukuthi uyiyo yini lento noma usiyo. Nawe uze nayo kini kumanyawo. What they do is, if they get married first. Umezala, noma ngabe kuthiwa bayasebenza bobabili. Umezala umuntu wesifazane, what they do is uyahamba emsebenzini. Athi uzoma emsebenzini, uqhubeke wena uzosebenzela sonke thina sila. That's an agreement. Uzosebenzela sonke thina sila, kwenze sure ukuthi it's right. Mina, I'll take care of these kids up until a certain stage of life. Thina zethu ingane siyikhuliselwa o-aunt. And we are wondering why are we like this? I'm one of that. What happened was, when this job system came into being, because every one of us were in the rural areas, and our townships interfere manje nalento ye-apartments. Now what they did, when they were taking the land from black people, what they did was they created Johannesburg, they created because they found mineral resources, they created Durban, all this Cape Town, all these cities. Now they wanted labor. In labor was the majority of the people, which was black people. And where do you find those people? In all the rural areas. They will start taking men, because men were the ones that should provide labor. They started taking men. And these women wanted to figure it out, how then do we raise these kids? Because Lobabu said, and then they raised this girl child. Empowerment is all about having money and working. Yaqala lapho problem. Labo mama bazalayo thina, what they did was bathola ukusebenza, bacabanga ukuthi this is the real empowerment. Sesikhona ke manje, sesifikile. Indaba yendoda, I don't need, angazi ukuthi into eyenza umuntu wesifazane uma ethola imali ayitshela ukuthi I don't need a man. Umuntu wesilisa uma ethola imali, into yokuqala icabanga umuntu wesifazane. Lento ya create a generation yama single mothers. Lama single ya glorify walento. Kwathiwa single parenthood. Size nathi sikhulume sithi no, I'm raised by a single parent. Sisho umbheka. I only realized when I was 40 ukuthi I am a broken child. I need to kunezinto ekufanele ngiyoyilungisa because I grew up without a father. Nginezwi lomuntu wesifazane ekhanda lami kuphela. I'm emotionally imbalanced because I've been dealt with internally, externally, I'm no one. Ukusizaphi ukwakho ummeli uzukhoshela abantu uthi ingane yami ummeli is running his own office whatever usho ummeli ohlulwa controller ibehavior yakhe, who can't stop drinking because nobody told him that drinking can lead you to 1, 2, 3, and 4. Who drank because he was rebellious. Now I have to make decisions which are painful to me, but I have to make them for the sake of the coming generation. Because of the absence of the external force.
Ngani zami nina enisaya khona. There's nothing ezokwenza ukuthi I don't need a man. You are a result of a man. Ukube kuthiwa uNkulunkulu akayenzanga indoda, ngabe nawe abazange kwenza, because there was never going to be a purpose yakho. Yes. Your purpose is not ukusebenza. Asitshatshuliswa nje ukuthi webazalwane endaweni the society uma kunqonywa umuntu wesifazane kunqonywa indlela ayiphethe ngayo. Yes. Akunconywa ukuthi uyasebenza ungadrive no asnet abana leyo nto leyo. Into onqonywa ngayo ukuthi usibanibani le ingane yakwaSibanibani iphethe kanje. Akekho umuntu wesilisa onqonywa ngokuyiphatha kwakhe. Wow, uyababona ave. Avele similo kodwa akasebenzi. Isimilo sakhe angikaze ngibone into lesimilo. Hayi khona. Ubalansa ngesimilo. Mimi ngesimilo. Trago similo. Trago similo uTatyana bakwethu. Kodwa Wekoba. let us stop glorifying things that are not even supposed to be done. Umuntu wesifazane akadalelwe lento ayenzayo. The reason why the frustration is so much is because we are doing things that we're not supposed to do. Umuntu wesifazane was made for internal issues. Uma usebenzele wena ukuthi ujabule wena. Ungasijabulisa wena nathi asendawo kodwa nje asihlangane kodwa hayi ukuthi bese ukuthi usebenze uwondle thina. Hallelujah. Ngoba ilento ngiyikhulunyiswa yini. Sizolapha leli bandla externally lezi indonga zilele kuthini. Ufuna sizaphi? Ufuna sikhiphe roof la sifake roof thina madoda hayi abadosona. Thina. Sizolapha leli bandla outside libukele kahle. But inkingi izoba ngaphakathi. Because the people that are supposed to be dealing with internal issues are nowhere to be found. They are also outside. Babanga nalaba speaking nesando nawe ufuna isando. We are trying to protect you and avoid this thing from happening to you, but you are exposing yourself to such. We need to change our minds. We need to change it. We need to change it. Uzobona ukuthi once you change your mindset, that umuntu wesilisa is attracted by a simple thing. Ukuthi you are a woman, you can be able to take care of his internal issues. Into eyenza ogogo bethu bashade osiyami. Lento abantu asebefuna ukuyithenga manje. Uzokuthiwa umuntu wesifazane uzondlela indoda yakho. Indoda ivumayo. And they are buying something that they were getting for free. Which is love. They are buying something that they were getting. Abanye baze banikele ngento ekwangafanele ukuthi banikele ngayo just because they think ukuthi they are going to get it. Unikele ngegolide in exchange of ibhayisikili. We can't have this. This situation has to change. Otherwise, if it doesn't change, we are going to have a society that is worse. Everyone is crying. Ingane ziyakhala. Obaba ngapha bayakhala because no one is taking care of the internal. Ungathi uyabheka nje bazalwane. Wonke umuntu wesifazane noma beya kuma conferences abo ufica kukhulunywa ukuthi how do we handle men? How do we make them? How do we keep them into? How do you keep them into the house for what? For what? Back home. Bazalwane.
I'm speaking as a brother because ingane zethu thina esibe amaphutha of the circumstances zizofola into the same trap that we fell into. Kube mess ongakazi ubona. They're going to be broken and no one is going. La maqinisa wasakhulunywa ngoba kuzokuba khona abantu abathi usibani bani uyasijaja. We have to have a changed mindset. Ozalalela lithi iBhayibheli asilifunde ngoba uzothi uyakalisa izinto zakhe ngqondweni. Proverbs 14:1. Owesifazane ohlakaniphileyo uyakha indlu yakhe, kepha omsulwa uyayigciniza ngezandla zakhe. Mana owesifazane onjani bazalana? Ohlakaniphileyo. A wise woman. Let us go to Proverbs 9:10. Uqala kwani bazalana? Usho ukuthi iwisdom. Kuyo yonke lento esikhuluma ngayo, the common denominator is wisdom. Owesifazane ohlakaniphile. Uqala kokuhlakanipha. Kusho ukuthi lento iqala isenkulunkuluwini. Kusho ukuthi lana kukhulunywa ngowesifazane ononkulunkulu. Owesifazane ononkulunkulu uyayakha indlu yakhe. I don't think, this is what the Bible is saying about women. Ukuthi njengoba sinezindle ezihliphizekile kusho ukuthi we cannot put the blame on somebody else but the woman. Let us think and look at it. Kusho iBhayibheli lithi ohlakaniphile njengoba sinezindlu le njengoba imile kanje kufanele ukuthi yakhiwe abantu besifazane ngaphakathi. Ngiyothenga mina abazalwane umuzi. Kodwa ngeke ngikwenze ukuthi ube yikhaya. I can't. I don't have that ability. It's just a no. Umngam ngifica mina ngilalela kumatrasi ongakalumatrasi. Ngilala kumatrasi angiyiboni inkinga. Angiboni inkinga ngine fridge ngine bar fridge engaka akumanje ngimude. Ngithenga nyama ka-30 ngiyifake lapha. Ngithe ngiguqa phansi ngamadolo ngiyilunguza ukuthi isingakanani le nyama ngoba ngibuya nje ngibilise ngifake izambane emva kwalokho sengidlile sengihambile. There was nothing wrong to me. Yabo ngihleli sihleli nobafola si relaxele akho inkinga nje. Yabona. And then she came into my life and then she started making me notice izinto vele kwafanele ngabe ngiyinotice. Akufanele ngabe ngilala. Leli fridge yini ngiyaba nje ngingalikhulisa libe inkinga ukuze ngifikele kuyo. Yini inkinga? Njengoba ngilala ngebhedi ngenjena nje yini kwenze njani? Yabo ngiyasebenza kodwa nginje. And then she started picking up those things and fixed the internal me. Asilungise nale. Nganzami please ngiyanicela mina. Nina ningakayi. Thina sesiyila kunankinga nganza ukuthi sizobona soqhubeka uNkulunkulu uzosiza. Kodwa nina ningakayi nganzami. One thing I will tell you. Do not sell yourself cheap. You are more. Mina usisi wami omdala ekhaya eSwazini lo umfundisi ushade over 30. She was still a virgin. I-prerequisite yomshado ukuthi uyiphathe kahle. Phela ayikhona. Ngisho ngaba nama-degree awu-92. Awumuntu wesilisa kangendawo leyo nto leyo. Into anendaba nayo ukuthi uyiphethe kanjani, yena uzomphatha kanjani. Into ezokwenza ukuthi nithathwe nonke la nikuphi kanjani youth. Into ezokwenza ukuthi nonke la nithatheke. One, how you handle yourself. Yes.
and bazofika Nkosi yami uyazi bazalwane enye into nje esiyayisitshela siyitshela ukuthi abafana izinto innocent abafana yilwane yikho phela abafana bakhiwe with external things. If you start entertaining their external issues, oh lo. Ngiyakhuluma la. Ngisho mina external issue, niyayizwa lento ngisho. Umuke wa entertain external issue mfana. Ngiyafuka kufuna sontweni. Ngiyatshela mina. Uzoyisola. And lento creates a bitterness. uNkulunkulu wayenza ngamabomu lento ukuthi ipower to say yes ibe kumuntu wesifazane. So if you want to see ukuthi where the mess ikuphi ikulomuntu othe yes. Akulalo manje ngasho ukuthi yes. Kusho akuyiwa ndawo. Nkosi yami uyazi thina abazalwane esikhule uyishela ingane yomuntu nefundo 8. Uyishele nize niyofika evarsity ilokhu ithe ngisacabanga. Ukuyishethi lelo waqala uyishela ngani nawe uyishela ngokuthengela ishethi elisha. Ligugu liphele ithi nje ngisacabanga. And there was no issues. Hayi ukuthi njengoba uyishela wena ufuna ukuyihaga Nkosi yami uyithanda uyishela no ayikho lapha ayilele lapha. Umfana acabanga kanjani? Boys are not conditioned like that. Oh yeah, no man. Nithi boys are not conditioned like that. Abayicabangi yonke leyo nto leyo. Abafana bayicabangela nje into yabo nje and uthola ukuthi bayakhuluma lapha ngaphandle uyasho umuntu awinyoni wena awalukhuzi awinyoni awashayi hayi ngehlahlamba ushenganeni yomuntu ngikhuluma nani bazalwane ngithi mina nezingane siyizeleke manje thina kuzofanele ukuthi siyilungise lento. Let's not teach our kids into engakho trying to hide our mistakes. Uthi siglorify a single parent. Uma usuyi single parent it's fine sekwenzekile but change the status quo for the next generation. Uyezwa ngani yami? Uyezwa? Kungakufici. Yeah, kungakufici. There's nothing right about it. Little wesifazane uhlakaniphile. Shuthi wisdom iyona nto yokuqala. Into eyenza ukuthi ama relationships survive, thrive and marriages is wisdom and understanding. Not love and sex. Ngisho ungagqoka ilanjare ebovu. The only way the problem is that they know how to draw this man, how to attract them, but they don't know how to keep them. Because my say la akadingi lento wamletha ngayo. Exactly. There's wisdom that is needed. In wisdom kaNkulunkulu hayi lento yasemhlabeni ukuthi empower yourself or funda wena ayikho konke la nto. Funda ngoba ukwenzela wena. Do it for yourself, not for a man. Ngoba indoda inendaba naleyo nto. Bobazalwane, indoda a billionaire can date a woman who's working for Edgar's. Kungabi nankinga. Because men date down. Uma libhizinisi we're going to empower ourselves and then sizofuna amadoda right aku statuses equal nizowathatha. 4 or 5% of those men that exist now. Where are you going to get those men? Obazalwane, qala wakuba relationship nibe ku relationship because one of you has a potential. Yes. Uzongisiza ukuthi ngikwazi ukuthi i-potential yami ivuleke. Mina
Mangam ngifika ngisanda resigner ekwenye law firm yamandiya. I'm not working, but I was doing bail applications here, doing that. In fact, I was making more money than I was when I was working for somebody. Literally umfika angisebenza akukho la ngiqashwe khona, but I'm working for myself. Ufika uyabona ukuthi kunezinto engayilungisa kulomuntu, kunezinto efanele ayilungise about himself. And ufika uvusa ipotential kumina ngabona isizathu sokuthi I must go on, I must do more. Hayi ukuthi uzofika ne-degree yakho nomsebenzi wakho bese ucabanga ukuthi that makes me to be attracted to you. No. Or that will make me to stay with you. No. I'm not going to. Ngizohlaliswa ukuthi unayo yini i-ability noma unayo yini wisdom to deal with internal issues uNkulunkulu akulethela yona. Ake siye lapha ku Ephesians 5. Ephesians 5, verse 22 to 25. Abafazi mabazithobele amadoda abo Asipinde bamfundisi. Abafazi mabathobele amadoda abo kungathi kukuyo inkosi, ngokuba indoda iyinhloko yomfazi, njengokuba noKristu eyinhloko yebandla, yena engumsindisi womzimba. Awuphinde futhi abafazi basebanjani. Abafazi mabathobele amadoda abo kungathi kukuyo inkosi, ngokuba indoda iyinhloko yomfazi, njengokuba noKristu uyinhloko yebandla. Nanso. Lento inoKristu. Inkinga abantu besifazane they interpret it bayigcinela ukuthi indoda iyinhloko yomfazi bese bethi ya ngeke thina sidlala abantu washa kwacima kanje iyahlana ngo awuthi ngifunda lesingisi. Wives, submit yourselves unto your own husbands as unto the Lord. Should lento hayi ukuthi uyenza ngoba uzenzela wena noma wenzela lenkuzimalanga yakho uhusband wakho. Uwe as unto the Lord. Because lento ihlangene noKristu ayihlangene nawe nalesigebengu sakho. Alisho there's no qualifier ukuthi bathobeleni ngoba lethi just submit. Nifuna mini conference yabantu besifazane eyodwa la khona ekufundwa khona leli verse. Ngoba leli verse likhuluma ngabafazi. Kusho ukuthi uma ufuna uba umfazi, this is the requirement. Kumele uthobe. Musu kumangala kusiyami bazalwane ngiyanicela. I'm speaking as a brother. Ngenzela ukuthi singalimali because lezi zinto ezisilimaza ngaphandle ibuya ingene la isontweni. Zizolimaza ibandla kuphela sithi nya. Singalinyazwa abantu ekufanele ngaba basilimaza. Kusho ukuthi umfuna ukuba umfazi, the first requirement is that kufanele ukuthi uthobe. Yes. Njengoba uhamba uyingane encane kunomfazi nomndeni kuwe ngaphakathi uyingane. Awuyena abantu. uAbraham waye ufather of many nations ese uAbraham. Uhamba nazo lezi zingane zakhe lezi nalezi zizwe uhamba nazo. Kungakashiwo lutho.
uhamba nayo lento ikuwena ngaphakathi. Wena kufanele ubheke ukuthi uNkulunkulu uthini ngami as a woman, hayi abantu nezwe langaphandle. Because lento eshuwo izwe langaphandle akusinto ezokwenza umfazi. One of the reasons why we have so much divorce rates in the black community is because abantu bashadela the wrong reasons. Abashadiswa ukuthi babafazi, bashadiswa ukuthi they have seen or noma they want to replicate i-ideology yasemhlabeni yabafazi. Akekho umfazi emhlabeni. Hlobo uNkulunkulu, umfazi wakhiwa uNkulunkulu. Bazalwana ngazi noma ngikhuluma ngathi umfazi wakhiwa uNkulunkulu. Umuntu wesifazane wakhiwa uNkulunkulu. Emakheli purpose. Awukwazi ukuthi bese uthi wena kunomfazi olapha emhlabeni. Umuntu nje loyana okuthi ukuthi. We need to equip our children with the right word, and the word is in the Bible. Asingafuni ukukhuluma into esibona ukuthi bafuna ukuyizwa. Nento ezosenza ukuthi sinuke kangcono kubona. We've made our mistakes. One of the things engishilo kuNkulunkulu uma ngithi inkosi ngicela ungiphe home esondele la kwaNdengezi. Ngoba ngifuna uba seduze nenkonzo. But one of the things was there are boys here, and when I speak about base ngikhuluma nabafowethu, we'll be using the same tone. There are boys here who grew up exactly like me, with a single parent, being a mother. And those boys, they don't have to suffer the same consequences as me. So if I have an opportunity, I will have uma ngithi mina as-organize ama games bafowethu siyodlala indoor kuphi. It's not about the indoor per se. It's about the talk after the indoor. It's about telling them ukuthi bukani nawo amanxeba la. Bukani la. Ilento. It's easy when it comes from the mouth of a man. Yes. Than when it comes from the mouth of a woman who knows nothing about men's experience. Akekho umuntu wesifazane okhulisa indoda. Siyozabuya uJesu. Akekho. Ukhulisa umfana. Ngisho ngoba ngikhuluma mina ngento engiyiphilile engiyaziyo. Ukube kuthiwa uNkulunkulu akazange anginikeze umsizi. Ngoba uNkulunkulu uyakuthola kuso leso stage of disorganization. God finds you. Yeah. Because yonke lento is about God's grace. Umusu uyakuthola. Umusu, it's not late for you to change your mindset. Yeah. Kodwa uma usathi wena ngithobele ini. Unfortunately, there's not uzohlala nje wedwa. Yeah. Hayi bazalwane, nithi mina bonke abangani bakamama ongizalayo, all of them ababesebenza naye emaphoyiseni holding big ranks, baretayile manje. Akho ngisho yedwa ohleli nomyeni wakhe. Sasibabiza ngo-auntie ke thina. Ngiyabafonela manje, awu auntie kunjani? Awubo, kanjani. Akho ngisho yedwa nje uhleli, awu lento yokuhlala ekhaya ngeke mina. Ngihleke nedwa la nezingane ayisekho. Ukusho omunye imama ona 67, I was watching wathi, I don't need a man now for anything other than intimacy. Not sexual intimacy, just intimacy. Someone to say something to. And hold me when I'm going through whatever it is that I'm going through. Uzothi wena ngidinga indoda sihambe siphele isikhathi sakho sokuthi indoda ilokuza. Ngiyakhuluma Nkosi. Kuphela isikhathi sokuthi indoda ifuna wena. Amadoda anenhlanhla Nkosi yami, and kade ngikhuluma nengane yami nje lana ethi it's unfair nje. Ngithi mina this world is not about fairness. It's about positions and it's about responsibilities.
ngoba uma uthi amadoda wona it's unfair ukuthi wona they get ukuthi angayiphathi kahle wena uyiphathe kahle kodwa manje kwasha kwacima kanjani it's about position ngoba umuntu wesilisa akalimali mayiphatha kabi umuntu wesifazane uyalimala emotionally nasengqondweni uNkulunkulu wakwenza ngamabomu bodadewethu let's go out there and change the status quo ayikho right we cannot be celebrating every time we are told to celebrate women what is it that are we celebrating the ones that we are celebrating abahamba benza imashi befuna ukukhansela indaba yamabhasi there's something that they did we are celebrating something show us something to celebrate and not imsebenzi yenu nama degree we are not about that what we want to see is ingane eyikhula ngendlela and abayeni abaphethwe ngendlela we will deal with utsotsi ophunyuka sebemphethe that's what we are here for because we deal with external issues ukuthi ngeke phela babumpeni ngeke hlobo akwazi ukuthi umngakho umndindise nje kanje ngeke sikubambe sikuyeke ngoba ngeke sikudedele ingane zakwethu ngeke ngishaya ingane yabantu uyifaka impama bese siyakubuka nje ngale sikhathi uthi uyayifaka impama ikhali hayiza baba njani bishop laba siyangena thina singena sikushayela kwakho futhi ngeke shayela kwakho phambi kwakho unkosikazi wakho sithi ngana ivala ikamera sikushaya ubone na ukuthi ayibangishayela sikushaya wafuna ukuphilisela ubone ukuthi ayineke la wazosikela sokuphinda sikulungisa inkinga yakho sokuphinda ngempela hayi lento bazalana na unkosikazi athi wangishaya nje we can't. But before we can do that, we need people that are responsible enough for us to do that for them. A woman was made from internal things so that he can take care of internal affairs. Stick to the position uNkulunkulu akulezayo. Musukufuna iposition uthi engine ufuna uba imoto at the same time yiba engine and be comfortable with your engine because kunama privileges or enjoyayo just for being a woman requirement mina ngicela ukuthi ingane zami requirement yokuthi bakuthathe iyodwa nje ukuyiphatha kahle ukufunda wenzela wena musukufundela ukuthi uzohamba wondla uzokondla abantu ngoba phela udinga umuntu ozozala naye lezi ngane and the power to say yes is in you. Uma sikubona unengane angeke siblame umfana olokhu uzesiblame wena. Laba thina sesiphumile khulekani kanza kwethu. Asikhulumi nani. Asikhulumi nathi nami ngona. Sikhuluma nalabo abangakeli. Bangaki abantu abathi mina ingane ngayithola ngihlele ekhaya emzini kababa umfana wafuka wangena ngewindi wangena emzini kababa kuphuma wena uye kumfana uthi wena siblame umfana kuye wena kuye hayi umsandala ngathi umsandala ngoNkulunkulu umsandala ngathi a wise woman wisdom itholakala kuNkulunkulu nganza kwethu ayikho into engasho umfana ake ngisengibala ayikho into engasho umfana ngaphandle kokuthi yazi mina ngicabanga ukuthi ngifuna ukuya kini because ngiyayibona indlela oyiyona ukuthi mina nawe singasebenzisana anything other than that lethe ihleli sho ubaba ukuthi angeke ngithenga ingulube esesakeni ayikho leyo nto leyo umfana usuke efuna ukunelisa imizwa yakhe
kuphela abese yotshela olova baba ukuthi bolova sekunjalo ngoba zaba ngiyasuka la ngoba zana lalelana into eyenza ukuthi umkami is not, I'm a big man, I'm a big guy. She's not that big. But in the end, before we even got married, in the end, Guti phone na yena. Angisho baba khona abanye ababeka. Angisho lo. Ngiyasikhulisa. Angisho lokho asikulungise lokho abake bafona ngithi abake public hayi ngaleso sikhathi into eyenza ukuthi noma sihamba ngemoto stanza la uyasho ukabelo ngala usazoba ngcono yabona uyasho labo uyabona mina ngisiphakami futhi mina ngihlala neziphakami ngoba futhi ukuthi bayazi ukuthi ifoni yabantu bathi imali popular demand iyasho lento la yabona yasho nithi bafana ayimoto imoto cishana iredo manje yini manje uyiwona ngithi yilalana but hayi fo asikasha hey fo hey man yes Lindy. Yes, I know. And say, when I did, I know. It's because I would learn something to but this person is working internally on me. Usebenza mina internally. Yonke yangithuma kubo ngathi angihambe ngiyoshada naye ngane abantu ngoba izokwazi ukusebenza mina internally. But angikwazi ukushada nami. Ngishade nenye indoda ngisukele nomuntu engibona ukuthi sibanga iposition. I can't. Bosses bam. Let us change the way we think about all these things. uNkulunkulu is here to help us. That is ministry. This is what we call ministry. This is what we call ministry. I didn't tell you this. Ministry. Start changing the lives of people. It's many now. It's many now.